Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Matewu isahluko se-12 kusukela evesini ye-15 kuze kube ama-20. Kulowo nkathi uJesu wathi kubafundi bakhe, akothi uma umfowenu ekona, uhambe umeluleke ninobabili. Kothi uma ekuzwile, ube usumzuzile umfowenu. Kanti uma engakuzwa, wothatha omunye kumbe ababili. Uhambe nabo khona koqinisekela ukuthi konke ukukhuluma ngomlomo ofakazi ababili kumbe abathathu babekhona. Bese kuthi uma engabezwa, ubikele ibandla. Kepha lapho engalizwa ibandla, makabe njengowezizwe nomthelisi. Ngiyaqinisa ngithi kini, konke eniyakubopha emhlabeni kuyakuboshwa nasezulwini, nakho konke eniyakukhuluma emhlabeni kokhulunywa nasezulwini. Ngiphinda ngithi kini, uma ababili phakathi kwenu bevumelana emhlabeni noma ngayiphi into abaye kuyicela, bayakuyenzelwa ngubaba osezulwini. Lokhu phela lapho kuhlangene ababili kumbe abathathu ngegama lami, ngikhona phakathi kwabo. Thandwa zami, ngiyayithanda into uJesu aqala ukukhuluma ngayo. Uma umfowenu ekwenze into noma kukhona la ningaboniseki khona ngokufana, iyakuyena. Lento ibaluleke kumina ngoba isiZulu sithi likhoshwa libhekiwe. Icala limbula ingubo lingene. Kunezinto esingazenza, kunezinto esizenzayo ezingamaphutha. Kodwa mhlambe kusuke ngeyona inhloso yokuba ngimone omunye umuntu. Akuyona inhloso yami ukuba ngimcunule. Kwesinye isikhathi uthi uzama ukulungisa okunye kanti sewuyona. And so le ndaba uJesu ethi uma kukhona la nishayisane khona nomfowenu noma nodadewenu, iyakuyena. Ubuntu obuthi iyakuyena. Engifisa ukukuthayisela ukuthi akuthi mawuqala ubona ukuthi naku shayisana la, awusheshe uye kuyena. Kodwa ngaphambi kokubuye kuyena, kunezinto ebengifisa ukuba sidlule kuzona njengabantu. Eyokuqala ebengifisa ukudlula kuyona ukuthi angike ngizibuze mina uqala, yini le engaka edala ukuba ngicasuke? Ngicasulwa yini? Inkulumo ayishilo, ukwenza kwakhe, yini lokhu okungicasulayo, yini lokhu okuphakamisa imimoya, yini lokhu okudala ukuba ngingabi nakho ukuthula. Lento ithandwa zami ngibuka ibaluleke ngoba kwesinye isikhathi, hayi njalo, kodwa kwesinye isikhathi kunento ezoshiwo usibanibani, ngingabi nandaba ngihleke. The very same thing ishiwe omunye, ngicasuke. And so umbuzo uthi, ngicasulwe yinkulumo noma ngicasulwe umuntu oyishilo? Okwesithathu, ngingacasulwa yinkulumo,
ngingacasulwa umuntu kodwa ngicasulwe ukuthi uyisho ngesikhathi esirong noma uyisho kunabantu abarong. Zibalulekile lezi zinto. Kungani ngizibona zibalulekile na? Ngoba zikwazi ukwelapha mina uqala. Uma ngiqonda, ngithola, ngibona ukuthi kunento ayishoyo, kodwa lento ayishoyo kahle kahle ivusa inxeba elidala ekade ngaba nalo, kodwa angikaze ngilelaphe. Kungenzeka ukuba ikhuluma ngento eyenzeka ngiseyingane. Kungenzeka ukuba ukhuluma ngento eyathi miyenzeka ngazitshela mina ukuthi sengadlula kuyona kanti angikadluli. And so lo muntu ungithunuka inxeba esengalikhohlwa. Kungenzeka futhi akona akushilo, kodwa indlela akhulume ngayo engikhumbuze noma edale ukuba ngizibone ngingelutho. Ethe miyenzeka ngazibona ngehla isithunzi. Ethi miyenzeka ngazibona ngidelelekile, ngazibona ngihambaze. Kungenzeka uthe ekhuluma abantu abaseduze kwami bangihleka. Indlela engizizwa ngayo ngalabantu iyona egqugquzela ulaka lwami. Bakhona abantu abathi yazi ngifanele ngabona usibanibani ngangamthanda, angimphiwe usibanibani. Akukho kubi akushilo, akukho kubi akwenzile, kodwa ngimthandanga. Kodwa musu ibhekisisa kahle leyo nto, uyaqonda ukuthi kungenzeka ukuthi kukhona lento ekulomuntu, whether consciously or unconsciously or subconsciously, engikhumbuza into thizeni noma umuntu thizeni, ukulimala kwami thizeni. Lento ifuna ukuthi kumina kwesinye isikhathi abanye bethu bathe bekhuluma kanti sovusa amanxeba amadala kwabanye abantu kanti abakalapheki. Ingakho uJesu ethi iyakuyena umuntu, ngoba uzothola ukuthi mhlambe ubengaqondile lokhu engikuzwayo. Kodwa ngithi mina ngaphambi kokuba ngiye kuyena angike ngiqale ngisibheke. Sithi isiZulu iqaqa alizizwa ukunuka. Angikwazi ukuhlaba ingoma ngisine kodwa futhi ngiyishayela ihlombe. Indlamu nendlamu inababukeli. Ngakho-ke angibhekisise kahle, angiqondisise ukuba kwenzakalani, even noma sengiya kumnikazi wendaba. Angiyi kuyena ngoba ngizitshela ukuthi mina ngi-right wena u-wrong. No. Ngiya kuyena ngoba ngifuna ukuqonda kwenzakalani ngenkulumo, ngesenzo, ngesigameko esenzakele. Ngifuna izinto ezizosisiza, hayi ukuthi mina ngingcono wena umubi, hayi ukuthi mina ngoniwe wena umoni, cha. Ngifuna ukuqondisisa. Athi uma usuyile kuyena navumelana, naxolisana, naxolelana, kulungile. Kodwa ngifuna ukubuka enye ingxenye
yalenkulumo. Uma kukhona ofika kumina ezongibonisa ngesenzo sami, ngenkulumo yami, ngiyakwazini ukuthobeka nokuthoba nokwehlela ngezansi. Khona abanye bethu abangaboniseki, abakhuzeki, abatshelwa, ngoba baphakama ngolaka, adlonga umuntu esephutheni, adinwe umuntu engakhulumanga kabi, athethe umuntu, aduba umuntu kuyena odale uchuku. Ngiyakwazini ukuboniseka? Ngiyakwazini ukululekwa? Ngiyakwazi yini ukutshelwa mangenzanga kahle? Khona abanye bethu abazeze balimale ngoba sinenkani, asifuni ukutshelwa, asifuni ukuboniseka, asifuni ukukhuzeka. Ngazi konke, ngiqonda konke. Omunye uzumdube uthi sebomlungisa phambili, bayombona abanamehlo. Hayi ngoba nakhu umqalekisa, hayi ngoba nakhu usuduba, ngoba sewuhlulekile. Masimcela uNkulunkulu ngifundiseke, ngilalele, ngithobeke. Ndlovukazi yezulu mayibe nathi, sibusise, sivikele, sikhanyisele, sinikeze amandla nomusa nothando negrasi elivela kuNkulunkulu Somandla, yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe Nkulunkulu wami, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke, ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka okungangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho, ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemikhuleko nangemisebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla, ulonde nabo bonke engifanele ukubakhulekela. Ungisize, ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu Jesu Kristu, indodana yakho ephila ibusa kanye nawe nomoya ocwebileyo, neNkulunkulu munye, izikhathi ngezikhathi. Amen. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.